bazimbali zezwe ey'fanele ngokusemthethweni. Siyathokoza Ndaba Ezitha. Mhlampe kusho ukuthini noma nithe mhlampe manithola izwi mabecela ukuthi nibe khona esifundazweni iGauteng emavikini adlule sasikade sisemcimbini okhona eGoli ekhona uMntwana Ntombi ezokhuluma nesintombi. Siyabona futhi nani niqhamuka eNdlunkulu senifikile nizobaseka. Mhlampe kusho ukuthini ukuthi mabecela nisabele Mntwana Ndaba Ezitha? Ayikho into esithokozisa njengeNdlunkulu ukuthi sikhunjulwe ey'ntweni ey'fana nalezi ngoba iNdlunkulu yakutshitshi alilalele ukuthi abantu abadala bathini, onomehlo bathini, khona lizokwenza okufanele. Lithi malikhula iy'gaba zonke lingene ngokufanele. Lokho esikwenza namhlanje kuzokhuthaza intsha ngoba uhulumeni wanamhlanje intsha ey'phethe kahle ngamatshitshi ayinasabela, awuyibhekeleli ngalutho. Abantu obabhekelelayo ubhekelela abantu abazonile basheshe baba ney'ngane. So Siyathokoza, siyakhuleka ngaso lesikhathi njengeMthombeni Media. Sikhona la eGoli eduze kwami, ngiphethe yena uNdaba Ezitha uzokwazi ukusichazela kabanzi ukuthi namhlanje sikuphi. Siyakhuleka Ndaba Ezitha, sikubingelele njengeMthombeni Media. Sisacela uchaze baba. Ngiyakhuleka kunina nina besilo. Bantwana bembube, umntwana uMundli lona kwaMandlakazi kwaNongoma ebukhosini beSilo isiZulu. Ngoba silapha nje sigqugquzela ukuy'phatha kwentsha nokuy'phatha kwabantu abasebancane abangamatshitshi abasayigcinile kulo mhlaba ngoba izwe selonakele nje, iy'ngane sezazalwa zincane ziphinde zingene futhi izifo lezi ezilubhubhane. Uma ngabe kunomehlo bebheka iy'ngane bey'fundisa indlela ukuthi zize y'fike ezingeni lokuthi sey'ngaba omama noma y'gane bese-ke zikhona ukungena kulelo zinga lezo engangena isencane. Njengalo suku lanamhlanje nje lo mcimbi lo uthi lalela tshitshi. Uma uthi lalela tshitshi lo mcimbi uthi itshitshi alilalele ukuthi abantu abadala bathini, onomehlo bathini, khona lizokwenza okufanele. Lithi malikhula iy'gaba zonke lingene ngokufanele. Lokho esikwenza namhlanje kuzokhuthaza intsha ngoba uhulumeni wanamhlanje intsha ey'phethe kahle ngamatshitshi ayinasabela, awuyibhekeleli ngalutho. Abantu obabhekelelayo ubhekelela abantu abazonile basheshe baba ney'ngane. So bangabe kunohlelo olufana nalolu, ilona olukhuthaza intsha esesencane ukuthi iqhubeke iphathe kahle khona izoba nekusasa eliqhakazile. Mayibona abantu abadala nababuye ebukhosini iyakhuthazeka ibe ney'fiso ezinhle khona nakusasa izoba zimbali zezwe ey'fanele ngokusemthethweni. Siyathokoza Ndaba Ezitha. Mhlampe kusho ukuthini noma nithe mhlampe manithola izwi mabecela ukuthi nibe khona esifundazweni iGauteng emavikini adlule sasikade sisemcimbini okhona eGoli ekhona uMntwana Ntombi ezokhuluma nesintombi. Siyabona futhi nani niqhamuka eNdlunkulu senifikile nizobaseka. Mhlampe kusho ukuthini ukuthi mabecela nisabele Mntwana Ndaba Ezitha? Ayikho into esithokozisa njengeNdlunkulu ukuthi sikhunjulwe ey'ntweni ey'fana nalezi ngoba iNdlunkulu yakwaZulu iyona enakekela kakhulu izinto ey'thinta amasiko. Izizwe ey'ningi amasiko seziwahamba eceleni. iNdlunkulu yakwaZulu iyona ebuyisa amasiko. Uma ngabe sithinteka sisondela sebaseduze, lokho kuyasithokozisa njengeNdlunkulu ukuthi sisondele, sifake izwi, sifake isaphothi lapho edingakala khona. Khona ney'mbali zezwe zizobona ukubaluleka ukuthi ziy'phathe kahle phakathi kwabantwana naphakathi kwezwe. Ndaba Ezitha, siyakhuleka, siyathokoza. Mhlampe elokugcina mhlampe izwi noma amazwi ongawadlulisa mhlampe kumuntu obukele noma mhlampe njengoba nomkhosi womhlanga ususondele Ndaba Ezitha. Kukodwa nje engingakusho esizweni sembube, ayikho into ebalulekile njengokuy'phatha kahle kuleli zwe. Ayikho into ebalulekile njengokuhamba zonke iy'gaba zempilo ngokufanelekile, ungaqhamuki ezinye iy'gaba usuzeqa uze ugcine ekugcineni lapho kufanele ugcine khona. Kuyinto enhle lena, ngiyayikhuthaza futhi ukuthi nezinye izizwe nabanye abantu beyilandele khona iy'ngane zizokhuthazeka ziy'phathe kahle, zingagcini sey'dayisa imizimba yazo kubantu aba-wrong, zonakalelwe ikusasa lazo nasesikoleni nokusebenza. Kuyinto enhle lena, ngithi ngiyayikhuthaza. Uma ngabe benawo amandla ayisondele ingane emhlangeni, zizofunda okuningi khona ezoy'phatha zibe phakathi kwabantu abay'phethe kahle, zibe nekusasa eliqhakazile. Siyathokoza Ndaba Ezitha ngesikhathi sakho. Siyathokoza. Yebo.